Ana kodwa ke ngazi ukuthi kusuka lapho kuya phambili engathi kube khona izinkinga eziningi ezenze ukuthi mhlawumbe eziholela iqembu ekutheni lize lifadabale liphelelwe amandla njengoba nje lingasasekho namhlanje. Ngiyaphila bafowethu, ngiyaphila. Niyaphila kodwa? Siyaphila Hayi, mntaka baba. siyaphila mfowethu, siyaphila, siyaphila. Phela ngiyayiqala lezi zinto lezi, yabona nje weStorms, eh mina ngiyayiqala izinto lezi o-live, ngiyayiqala nje nqa khuzwane. Bhuti. Hayi Yebo. bafowethu. Ya ya, sengivuke ngilele la. Ya ya. Mhlawumbe ngibingelele kubantu asebekhona nabalalele. Lo okhuluma ubambanani wakwaBhengu. Yebo. Owaziwa ngelikaBhengu wabantu ngokuyithandela abantu-ke. Nezinto umuntu abuye azenze nje eceleni zokuthanda Yebo. abantu kodwa. Mhlawumbe bhuti omdala, before singene kwingqikithi mfowethu, ngicabanga ukuthi mina ngike ngaxoxa nawe ngendaba yomfo ebenisebenza naye okhomba ukuthi iqembu lenu labulawa ukufika kukaKhuzane, ne la azile ukuzodefend uKhuzane, but as ama-fan akhe sifisa mfowethu usichazele wena ngendima yakho obuyidlala laphaya eqembini kuDido Olumashoba, futhi malisekhona uDido Olumashoba usho ukuthi usekhona liphethe obani owaphuma waphumela ngezathu zakhe, akungeve ngoba kuyisandla sikaKhuzane. Uma ukuthi kukanjalo bhuti omdala, lokho nje sikucelayo ukuthi kuney'nkinga zani nani ubani nomndeni wakhe, asingeni lapho wayidokwe labo. Thina sifisa ukuthola le phathi le ethi mfowethu uDido Olumashoba lula lukhona noma lushone phansi isandla sikaKhuzane. Mhlawumbe ungasikhela phezulu kephi nje bhuti omdala, uchaza indima yakho lapha kuDido Olumashoba, mhlawumbe usinje halamuzi phezulu ngokufika kukaKhuzane futhi eqembini uDido Olumashoba. Oh okay bafo, okay. Khuzwayo, ngifisa nje mfethu ukuyicacisa le ndawana le yokuthi okay, ake ngivele njengomuntu la ngiphakathi nendawo, kodwa futhi kufanele ukuthi ngiliveze iqiniso linjengoba linjalo, ngoba lento lena isihambe yaze yafika la umuntu nathi esingayithandi khona, ngoba sekuthinteka imisebenzi yabanye abantu abaseceleni. Okay, iqembu bafo laqala kanje. Iqembu ngumuntu nabafo odlala isiginci yabo. Edlala isiginci nje ngaze ngatholwa insizwa uNgema, okuyena owagcina ethi hayi, kunegama engibizwa ngalo ngasekhaya, hayi indoda, mhlawumbe ikhona into esingayenza, ake siqale iqembu. So abantu engangisondelene nabo ngaleso sikhathi kwakuyibona abafowethu laba, okuwuSkipa, uSandile waKhanyile, kube uSilwayiphi Khathi lo bekhuluma ku live izolo uma mangaphazami. Yes, hayi ngathi madoda nali ithuba elifana naleli, ngoba phela uma ngabe ninephupho ngento ethize, niyele nihlangane nibe yilonto lenicabanga ukuthi mhlawumbe ningasizakala ngayo. So iqembu laqala kanjalo bafo. Ukusondela kaKhuzani bafo, ngifisa ukucacisa ngoba iyona ndaba ecabanga ukuthi ibathinta kakhulu abantu abaningi, njengoba nje seningilande naze nangibeka la. Bafo, uKhuzani ukusondela kwakhe noma ukusondezwa kwakhe wayesondezelwa ekutheni azosilekelela, futhi wasilekelela. Lokho cha, kumele kuvele kucace ukuthi wasilekelela. Akukho la mfethu ungxakaKhuzani mfethu asiwazi, futhi naye la khona umfowethu uneqiniso, ungxakaKhuzani akawazi. Ukusebenza noKhuzani kwasilekelela ngoba kukhona la kukhona iminxa noma iminyango eyavuleka ngokusebenza naleya ndoda leyana, futhi nabantu basibheka ngenye indlela ngaleso sikhathi sango-2019, ngoba sasebenzisana ngo-2019. Ukuthi uKhuzani wafika wahlakaza iqembu, ayi asikwazi thina lokho mfowethu. Ngifisa ukukuveza lokho, cha bafa sikwazi. Mfowethu. Kunjalo bafo, kunjalo. Yebo. Hayi ngiyakuzwa mfowabhengu. Yazi kube nento enye evelile mhlambe yokuthi Lo bhuti lo kade ekhuluma lapha uthi yena kade ephethe iqembu. So abantu ngiyacabanga ukuthi sebezokwazi lokuthi cha bengaliphathanga iqembu. So wemfo kaBhengu ngicela usicacisela la ekuthenini yena eqenjini besakhona noma umuntu vele owavele washabalala nje njengamazolo ebona ilanga. Eh kukhona engizofisa ukugodla lapho nomamchunu Storms mfethu. Yeah. Kodwa Okay. engifisa ukukuveza ukusebenza njengeqembu sisebenze kahle bafethu, angifuni ukuqamba amanga. Kwazi uba ukuthi ene engabe kukhona mhlawumbe unyawo lwemfene olwangenayo, engabe yini le yangenayo phakathi kwethu ungani omunye, ngoba siyahlangana even nje emgaqweni. Abantu abagcina bephuma eqenjini uyena uSilwayipho wakhathi noSandile wakhanyile, okuyibona abaphuma. Mina ngasala nomfana omncane ekuthiwa uMhlengi wakwadlala, yena umuntu engasala naye, sasala neqembu ekuwuDidon Mashoba ebesiliqale sisonke. Ukuphuma kwabo cha mfethu, ngabe ngiqamba amanga, angikwazi ngoba akukho mina engane esanikezwa khona, kodwa kwasha isikhathi sokuthi ena cha iqembu mfanele liyorekhoda nangu mfana omncane, iy'ngoma zikhona, siyayibhala iy'ngoma, cha ke singeneni estudio madoda kushayweni ingoma, yiloko, akukho mfethu okunye. Hayi siyabonga Bhengu. Okay, mhlawumbe mfuthu omdala sesokudedela ngoba sekusebusuku mfowethu. Sibonge ukuthi mhlambe sithelele udaba likaKhuzani masilusukumela phezulu. Mfowethu waphakamisa isandla sacela ukuthi sikuthole waba kanye nathi ngale ntambama. So kunamagama afakwe umfowethu lapha amanye. Athi abafowethu abafana noThibela nabafowethu abafana noFalabo nabo futhi babe nengxenye ukuthi iqembu life kwase kuyorekhodwa akazange atshelwe yena. Konke lokho kusho ukuthi lo mfo usaqhuba nje into yakhe akade enawo nabangani bakhe, engahlangani nobani nalabantu akazama ukubabhixa kule nkulumo yakhe. Uyabona wekhuzwa mfowethu, uma ngabe sithi uKhuzani, uKhuzani samfeaturisha kanye mfowethu ngo-2019. UFalabo ufike njengomuntu osiproducer osilekelelayo kakhulukazi, ba abantu abanodlebe. Uma ngabe usungale kuma mic bayazika bebe beseyitutu. Ba abantu abanodlebe bakwazi ukuzwa usaphefumula ukuthi hayi awuphefumule kanje lapho, uyabo. So kukhona abantu abafana noSicebo Nkosi Amagcokama. Nkosi Amagcokama cishe simfeaturishe kwaze kwakathathu. Kuze kwaba kathathu bethi ama-album elandelana. Okusho ukuthi mangabe sithi uKhuzani wabulala iqembu, sithini ngalo samfeaturisha kwaze kwakathathu, yena akalibulalanga yini? Yindaba manje mangabe sekukhona ithuba elifana naleli, sekufanele siveze okunjani okubi kuphela uma ukuthi khona okubi. Mina kodwa esayidini lami noma esayidini lethu, cha mfethu asikwazi thina mfethu okubi, asikwazi. Futhi nawo mfethu uSilwayiphi ukuthi phela ithuba elifana naleli asikwazi ukuthi ena kukhulunywe face to face njengoba sikhuluma nje kanje, futhi sengabe nawo khona la mhlawumbe siyacorrectana ukuthi hayi ndoda njengoba sasikanjeyana kwakukanjeya, yabo. So kukhona abantu abagcina besebenzisa ithuba lokuthi ene kugcine kunyindeke omunye umuntu noma kushaya omunye umuntu ngezizathu ezithize ezingeke nathi sizazi. Ngane yakwethu uqedile ungethole, bengimthintile naye ukuthi ngifisa sijoyine, wathi after 30 minutes uzobuyela kumina. Ukusuka emini ngabo 1 akaze aphinde abuyele kumina. Yeah. Hayi bafowethu. Sorry bafowethu, elokugcina esigoqa ngalo umuntu othi uDido Lumashoba lwabulawa uKhuzani usuthi insipho uyiqhubela inzondo. uDido Lumashoba lusekhona kubafowethu ababazol-operator. Umuntu owayiphumela wayiphumela yena ngesandla sakhe ngokuthi engasathandi ukuzimbandakanya, hhayi ngoba kwase kukhona indlamlenze. So-ke abaqhubeka abafowethu bezama amatoho ngegama likaKhuzani, asinqabile futhi ngiyacela sibavuleleni isikhwama abafowethu, sibavuleleni isikhwama. Hayi athi uKhuzani wenza ukuthi bafowethu abona uKhuzani mhlambe omunye umuntu engasho ngoba mhlambe embukela kude noma mhlambe embone sesestage, yabona, kodwa thina esike saba nethuba esisanethuba even lokusondela kuye, cha mfethu uKhuzani ayikho mfethu, akaze nje asidrivele ehlathini, akaze athi eyo madoda nathi indlela lapha, kodwa sibe siyibona ukuthi ehlathini, cha mfethu akaze, akakaze mfethu. Ngixolise, sengicela ukuvalelisa. Uyazi, ngike ngangena komunye ulive manje ntambama, kuwukuthi ngiphazanyiswe ukuthi ngisemsebenzini. Ngamkhuza uSiqiniseko ukuthi, "Siqiniseko, musukuphusha i-agenda yokuthi yonke into enegama likaKhuzani uyingcolise, uyikhulume kabi, ngoba leyo nto mina nje njengami personally angiyithandi, futhi igcina ingibeka emzweni wokuthi angiphume ekutheni mhlambe kumaskandi siyadlala, kube nomuzwa omusha wokuthi yini engenzeka uma kungathiwa siyadibana noSiqiniseko live." Oseku-wrong, osekuphuma ngempela esandleni, kodwa uma uthi uyambheka loya mfana, inkinga bambiza ngomhlaziyi, kanti ungumlandeli. Wecakide, wecakide. Baba. Ungangizwa kabi, mntaka mama. Ngicela leyo ulokhuzana umfo kaBhengu singamfaki kakhulu kuyona. Ngicela mhlawumbe nikhona njengabalandeli, nathi sikhona njengabalandeli, siyodila, singadila nayo ngendlela yethu. So ebesifisa ukuthi asihlinzela khona yile party le eyona ebalulekile abazama ukuthola ngayo iparish yokuthi kunje nje kudidi olumashoba uKhuzani. So ngicabanga ukuthi usesichazelile ukuthi